Yokurivesa onke amazwi anegative empilweni yakho, uthi ngiphiwa amandla. Awadinga amandla avela kuSathane, kodwa unikiwe amandla. Wena operate amandleni, awudingi yocela amandla kwabantu, amandla uphiwe wona. Bonke ababamukelayo wabapha amandla. So awudingi umuntu ozofika ethi ukuze impilo yakhe isheshe, nanka amandla. Uthi lalela Sathane, unamanga, vele nginawo amandla, nginamandla okuphuphisa nalento oyikhulumayo. Hey bazalwane, asingadayisi ngamandla ekubeni sinawo amandla, amandla okukhuluma ey'meni zilalele. Alibonga igama likaJesu. Athi uJesu, uma ninokholwa niyothi kule ntaba iqukuleke iphonseke olwandle, uma ningangabazi iyomuva intaba, iyomuva intaba. Imuviswa umuntu okhuluma nge-authority. Angiyazi intaba obhekene nayo, kodwa awu-exercise amandla, uthi nginawo amandla. Wena ntaba yokugula, move. Wena ntaba yokuhlupheka, move. Wena ntaba yokuzingela, move. Sebenzisa amandla akhona. Kodwa bazalwane, akhona amandla avalelwe kuwe. Oh, glory to Jesus. Athi.